Babukeli bamkhondo TV emakhaya asibingelele igama ngudlozi kwakwamsibi kumkhondo TV. Ngila enkantolo ngimelana ke necala lika Senzo Hlophe. USenzo wabulawa ke ngokuthi ke akhungelwe ke ehashini ngeviki eliphelile. Ngoba ke sike saveza ukuthi ke icala leli bazophinde bazovela futhi namhlanje nalo kulindele khona bazovela bazocala ke bazofaka isicelo sebheyili. Namhlanje ke kungeniwe ke enkantolo sixolise kakhulu ukuthi asikwazanga ukuthi sisakaze lo daba lesingaphakathi ngendlela zokuthi ke enkantolo bekade kukhiwe la kumele sithole khona ke application. Kodwa ke singenile ngaphakathi kanjalo futhi nomndeni nomphakathi obekade ke ukhona ukuzothamela ukuthi ke ngabe kwenzakalani ecourt. Ngicabanga ukuthi nje mhlambe ngizocela ukuthi ngiqale ngo-aunty mhlambe engizothi mhlambe kubuso bakhe niyabukhumbula ngoba besike sakhuluma naye phambilini. Aunty ngiyazi ukuthi kusesebhlungu futhi sezoba nzima ukuthi kwendlule. Namhlanje ke inkantolo ke ingenile noma komfowethu lona ungenile namhlanje enkantolo sizocela nje ukuthi okokuqala nje mhlawumbe before ufike ekuthini enkantolo kwenzakaleni phinde sicacisele kabanzi ngoba kuyavela ukuthi ke le ndaba le evela ukuthi kwaxatshana engomeni ayiyona iqiniso kodwa kukhona nena enikwaziyo okuyikona ukuqiniso. Sizoqala nje lapho ebese sekuphetha ngokuthi ke namhlanje inkantolo itheni isinqumo sayo. Ngibingelela umphakathi ngike ngakhuluma ngeviki eliphelile ngoSenzo kodwa akusiki ukuthi Senzo ulimalele ukuthi abegida ingoma agidela elinye icembu. Cha, ubhuti umbulalele nje ukuthi wagibela ihashi ekungasilo la kubo. Ufele lokho nje Senzo. Ayikho enye into abebayibanga babanga nje ihashi kuphela wasesobona ukuthi yena amphucu umphefumulo wakhe. So namuhla besise court ayocela ibheyili lahlehla ke icala lakhe lahlehlela umhla ka21 October akakayitholi. Asazi ke noma ngemhla ka21 October uzoyithola ini ibheyili. Kodwa mina bengicela nje umphakathi usilekelele asifuni ayithole ibheyili umfana ngoba manje wenze Senzo lesibi isihluku umntwana akabukeka akabonakali. So nje siyacela ukuthi uhulumeni asilekelele amcindezele nje umfana angaphumi. Cha antikizwakala sizozama ukuthi ke mhlambe ke sitholeke futhi ubaba la mhlambe na ongengena futhi wakaHlophe mhlambe mnumzane ngiyazi ukuthi kubhlungu ukufelwa ingane kakhulukazi esincane kangaka mhlambe wanda akasakuvezanga ngoba bekunele ukuphikisana ukuthi nje iminyaka kaSenzo ingakanani mhlambe usuzokuveza nawe bese uveza njengena ukuthi njengelunga lomndeni mhlambe ke kuniphatha kanjani okwenzakalile nanokuthi futhi mhlambe nifisa ukuthi nibone ini yenziwa ke inkantolo. Ngiyabingelela umphakathi waseMkhondo wakaHlophe mina uSenzo uzalwa udadewethu uSenzo uneminyaka ewu17 ingane yesikolo bekade ifunda ebuhle. Into eyenzekile ngolesithathu isiphathe kabi kakhulu ngokulimala kwaSenzo. Kufika abafana bakwaKhumalo nabanye bamthatha uSenzo bahamba naye bamshushisela icala lokugibela ihashi. Emva kwalokho bamshaya ngezakhila nangeimvubu nangakho konke kulelo khaya kaMahlambi kuselitatu zaSenzo isicoko sakhe sile safike sakuthola khona ihashi lisuke nayo kwaMahlambi laphuka naye laze lomlahla uma uwelela phesheya evembadini umfuleni. Cha yilokho ngicela ukuthi lo owenze lesihluku esigaba inkantolo ayithathe isinyathelo kakhulu yilokho. Cha siyabonga emalungeni mhlambe omphakathi emalungeni omphakathi sizothatha ke uJadwethu lapha okwahlatshwayo mhlambe naye njengomphakathi wakhona kule ndawo siyakhumbula ukuthi uma sifika lapha ngelelo ngebusuku umphakathi waphuma wonke lapha yena uzobabaza kule ngozi eyenzeka lapha yena mhlambe mahlatshwayo sikubingelele sikwamukele kumkhondo TV nabo mhlambe nje ukubeka nje ukhala mayelana nesimo esenzeka lapha. Ngibingelele umphakathi kubhlungu kakhulu umphakathi lento yenzakalile silimele kakhulu singumphakathi wase-Ward 17 ingane ibincane kakhulu 17 years akadeserve ukuthi ngabe umntwana usuthulile azenze afundele ugrade 12 sekubukeke ikusasa ekhaya. So lento yenzakalile siyacela icourt isenzele ukulungiswa. Sikhathele icourt yasePitretief sikhathele ngamaphoyisa abanye baphumile bangaphandle bahleli ngaphandle bayeza bangamaphoyisa bazothutha umndeni okwazile ukuthi ukhipha umphefumulo. Kubhlungu ePitretief into eyenzeka khona asisayifuni sikhathele singamalungu omphakathi. Ngiyabonga. Cha kuyezwakala mama umphakathi wakithi udaba lolu susalivezayo nami bengingakhala kakhulu ngalo
ngathi mhlambe kuzomela ukuthi ke sike simemo MEC ukuthi akaze azophinde ke avuselele ezokuphepha noma ke ezokuvikela la khona Mkhondo ngoba kuningi okwenzakalayo esingaqondi nokugcina ke mhlambe kwesinye isikhathi uthola ukuthi umphakathi sogcina sewulwa kodwa ngenxa yokuthi nala kumele kubike khona amacala umphakathi usizakala kodwa ke sibeke kanje okwamanje siminde futhi sithembise ukuthi sizobonana ngomhla ka-21 uma ngabe lecala libuyela ke khona enkantolo kama ngithe ngudlozi wakamsibi kuMkhondo TV siyabonga.